Mbukeli, ngikubingelele kuze zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngwakandlozi. Ngicela amaqela ukuvakashela le channel, cindezela subscribe, thokozele le video. Wembukela umphakathi wasemshongoville esifundazweni sase-Gauteng unenebula isigebengu silanda phakathi kwi-ambulance. Kubikwa ukuthi lo msolo bekwi-ambulance ubese uhlukumeze kakhulu umphakathi, bese kukade umphakathi ufuna ukuxoxisana naye mayelana nobugebengu bakhe. Kubikwa ukuthi amalungu omphakathi amlande phakathi kwi-ambulance ngamatshe evele selimele ephuthunyiswe esibhedlela. Umphakathi ubese umnenebula ngamatshe waze wathulela khona lapho kwi-ambulance. Mbukeli, bekuyilezo ke bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.